Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngibona nje isihlahla nje sihle. Sihlaza lesi sihlahla impande zaso zenabele emanzini. Bese ngizwa nje izwi nje elikhulu elimemezayo ukuthi niyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiphakamisa ukubonga baba kakhulu. Abantwana bangibikele ngesonto ledlule. Ngisemkhosini wokukhulekela inkonzo yomama. Bangibikela ukuthi umntwana lo wayezalwe ngo7 months bengangimphatha. Njoba ethi 4 years azihlile kahle inhlamvu zakhe la abayiboni. Ngakhuleka nje uNkulunkulu ngabathumelela nomkhuleko ka18 May ade bakhuleke. Kuthe kunjalo laselithizwi angimhambise kubaba afika mphathi. Njoba ngangihambe naye ke ngesonto ubaba ezomphatha. Mase eqedile ngithi mina ngimtsheleni ubaba ukuthi ubekhulekelani. Athi uNkulunkulu ungamtsheli ubaba. Kuzothi mase nibuyile bese ke wenelisa abazali uyise ingane kudokotela. Manifika kudokotela yonke into yobe right. Baba simangaliso. Ibuya khona kudokotela zikhona inhlamvu zengane. Udokotela wathi nje ayikho inkinga. Nathi sesiyayibona. Isimangaliso uNkulunkulu ushilo wathi linda ziye kudokotela. Mase buya kudokotela siyotshela ubaba ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wenzile umsebenzi. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabulisa egameni likaJesu waseNazaretha. Tata umpostile ngithi nje ndibonga amandla kaYesu. Ngamphakamisa nje kakhulu ngokusithanda kwakhe. Wasisusa apha eKapa sahamba kungaphumeki kungekho moto ezihambayo kodwa sahamba thina. Akwabikho ngxaki sazofika. Phofu sihamba ngemoto esokolisa kakhulu. Iyasokolisa le moto ayipheli iveki ingamoshakalanga kodwa uYesu wayibamba saze sazofika ngoba esibone ezinhlizweni zethu. Nako konke osenzele kona tata siyakubonga. Nako konke uThixo aye wakwenza ngawe kuthi siyakubonga. Siqala nokukubona, ezinye izinto siqala nokuzibona. Ngoku sibuyayo le moto ibingathi siqabele iboat, ingathi yimoto engahambi ngokwayo, ibingathi yimoto ethwelwe yinto, ibingathi yimoto ethwelwe andiyazi ukuthi ndingayicacisa njani. But ndibona amandla kaThixo kuyo yonke le nto. Ndibona nje amandla kaThixo. Tata bakhona abazalwane nabo bayafika. Khona omnye abazoba khona namhlanje ebendiwhatsappile wathi ufuna ndimncede, ufuna ukuzinikela entabeni yendlu kaJehova. So uzofika phaa endlini late ndimbonise ukuthi makenze njani. Nempi isasekhona ke tata, ininzi kakhulu apho besikhonza khona, ininzi kakhulu. Kodwa ke ndiyamthemba uNkulunkulu ukuthi ukuba sisentandweni yakhe uzosilwela ngokwakhe. Nje bendike ndathi ndilele ndaphupha ingathi ndithetha nomyeni wam tata wasendlini, ingathi sihamba endaweni eyigadi. Ingathi le gadi lena yayike yalinywa le gadi but ke ngoku ayisalinywa, seyindala. Xa ndijonga kuneenyoka ezifileyo ezitshileyo ezimnyama. Ingathi ndithi ke ngoku kutata, Tatisonyana funeka siyilime le gadi. Qha andayazi ukuthi inoba ithini le nto tata, but uYesu uzondinceda ezintweni zonke. Siyabonga kakhulu tata umpostile, siyabonga. Asiyazi nokuthi masithini, asiyazi nemasithethe nje. Siyabonga konke, siyambonga uNkulunkulu ngana nifihle, asifihlele nina. Siyanithanda nina abazali bethu. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu
okhulumile ngomzalwane ukuthi baba izwa silihloniphe. Kuke ngazuthi lo mzalwane ukhuluma nami baba. Mina ngike ngilalele inkonzo ngisemsebenzini ngifake ama-earphones. Ngisemsebenzini ngiguqe ngoba ubaba eguqa ethi kukhulekwe. Ngiguqe ngaleso sikhathi kukhulekwa, emva kwaloko hlambe ngiyehla ngiyenyuka emsebenzini ngiyasebenza kodwa ngilalela inkonzo. Ngiphinde ngiguqe ngoba ubaba eseyiqedile inkonzo sekuguqelwa ukuthi ubaba useyayivala inkonzo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ukuba sekhaya leZwi baba. Ngifunda okuningi. Ngifunda okuningi mina baba. Bethola ukuthi noma inkonzo ngingayilalelanga ngisemsebenzini. Mase ngilalela sengisendlini, ngiguqe ngesikhathi kukhulekwa. Bese ngingena embhedeni ngilalela inkonzo ngilele embhedeni. Ngivuke futhi ngoba naku sengikhuleka ubaba esevala inkonzo. Noma ngifunda iBhayibheli, ngifunda iBhayibheli ngivele ey'ngubeni ngilele. UNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokusifundisa ekhaya leZwi. Izinto ekade ngingazinaki. Ngingay'naki ngithi hhayi, ngoba nakhu vele ngiyalivula iBhayibheli sengikhulekela ukulala. Ngithandaze ngisho ngiguqile, ngingaguqi ngisho phansi, ngiguqe embhedeni. Uma ngingaguqanga embhedeni mhlambe ngime. Kepha uNkulunkulu ngiyambonga ngekhaya leZwi ukuthi usifundisile ukuthi asimi uma sikhuleka. Sikhuleka siguqile simthobele ngoba unguNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba ngokuba sekhaya leZwi. Ngiyafunda baba okuningi. Ngiyafunda Nkosi yami, uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu inkosi babe. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngibingelela bonke bazalwane. Ngibingelele umndeni wakasibanze inkosi emsa inibusise. Ngicelile babe, ngicele kubhuka lusuku lokuvuma toni. Wangithumelela babe emameseji, ngawafunza, ngathandaza, ngaseRoma 10. Kepha ngithi nasengilele ngabona umbono babe, lapho khona bengiya enkonzweni ngihamba nalomunye, sibabili soyasala yena endleleni lapha sala khona. Nangifika le esontweni ngakhanza ingceke yenkosi babe Sibanze, wambuta wathi uphi bani, wambita ngeligama. Ngathi uyeta usasele. Wakhuluma ngekufika late esontweni, wathi umuntu afika late esontweni uyashaywa ngeSiswati, akufika late esontweni. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko babe Sibanze, ngoba ngingumuntu lokhontako, kepha-ke esontweni ngiyafika late. Imini nemihla emalanga vele ngifika late. Ngiyavuma. Inkosi emsa ingentele umusa ngoba kusukela lamhla ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angiside ngikhone ukugcina isikhathi sasenkonzweni ngingafiki late. Nebazalwane indlela le ukuthi siyafundziswa ukuthi esontweni singafiki late, sigcine isikhathi, singadendethi nengekwethu. Ngiyabonga inkosi emsa inibusise ibandla lonke. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Namanje ekuseni sibonga wonke umsebenzi uNkulunkulu akasenzela wona, kusukela ekusinakekeleni, esifundisa, esikhulisa, sondla ngezikamoya. Nasekuvulekeni kwenamba kakhulu iy'nhliziyo zethu bezikhathazekile. uNkulunkulu esezibonakalisa ngale ndlela ukuthi akasoze ahlulwa yisitha. Siyambonga kakhulu. Konke lokho kuyatshengisa ukuthi uyena owawuqala lo msebenzi futhi uzokufeza. Futhi uNkulunkulu akasoze ahlulwe uSathane, cha nakancane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sithi udumo maluye kuye. Nanoma bekunembono eminingi, kodwa yonke leyo mbono siyabonga ngoba ibiya ekubonisaneni ukuthi ungafi umsebenzi kaNkulunkulu, besilwela igoli eyodwa. Sibonga kakhulu kuNkulunkulu kusinakekela. Ngibe mbono, ngibonga kakhulu laphayana iy'nkonzo zabantu besifazane. uNkulunkulu sinakekelile kakhulu. Ngize ngabona uMama Zibande emile, ngiyi-virgin nanoma ngangingekho, kodwa emile eqinisa ngokuthi
Bazalwane, indlu kaJehova kuyabonelelwa, kukhulunywa ngendonga, kodwa kukhulunywa ngathi uma ngabe sizogcina ubungcwele sihlale siyingcwele. Ngakho bazalwane, silweleni ukuthi sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu, ngoba uma kungenjalo siyofana nabakhangisayo, asiyuba ngabamukelekayo phambi kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kulokho. Kwaphinde futhi kwaveza ukuthi uma ngabe umuntu ezwa izwi noma imicabango noma kufika ukuthi akhuleke, engathi ngizwe into ethi uma ngabe kweyexwayisayo, isixwayiso sivela kuNkulunkulu, kodwa akothi ngizwe izwi engathi into, ngoba umoya oyingcwele awusoze noNkulunkulu akasoze aba yinto. Yilokho nje kakhulu ukubonga nokuphakamisa amandla kaNkulunkulu kuwo wonke umsebenzi akasenzele wona. Aqhubeke njalo, siqhubeke njalo ngokumthobela nokumlalela uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizombonga uNkulunkulu baba ngangenzele kona. Uma bekufuna ahambe izolo eye komunye umthandazo, ngimile baba, ngammela uNkulunkulu, kufanele ngimsize, ngimlekelele njengomuntu wesifazane omdala, ufuna ahambe nami. So ngathi mina angihlangene nale, cela ningangihlanganisi nalento. Kwaba naloko kodwa ngama ngathi ngeke. Kusasa-ke baba, ngokuvuma Nkosi, kusasa bathi bayahamba futhi. Ngisamkhuleka namanje uNkulunkulu ukuthi alukho lolu hambo, ngeke luze luphumelele. Meliphumelelile-ke afike angasizakali laphana yena nje yedwa, ngoba mina ngeke ngize ngimsize baba. Engimbonga kona uNkulunkulu ukuthi nje ngikwazi ukuphakamisa iflegi lasezulwini la ekhaya. Ngithi nje no, angikwazi, anginandaba baba, noma bengangixosha kulungile. Babengixoshela nje inkosi uJesu kube kwanele. Jesu Kristu inkosi. Yesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa kuwe Tata uNtsibande, ndibulisa nakumama uNtsibande ngelihle gama lenkosi enguYesu Kristu. Ndibulisa kwekhaya leZwi, ndibulisa ibandla lonke lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Nami Nkosi ndithi mandivela apha ekuseni ndibulele. Uba ndive kahle ndiva utata engathuthi inamba kaWhatsApp ibivaliwe isivuliwe. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngalokho. Bese ndihleli inhliziyo yami ibuhlungu ndithi Thixo, le namba xa ingangavulwa okanye kuyoba nzima ukuthi sixhumane notata. Ngiyambulela uThixo njengoba isivuliwe ngoku engathi ingavulwa oko ke ingaphinde ivalwe. Ndiyambulela uThixo. Ndibulela ke bangcwele nanokuthi bendigula, bendikhe ndangabikho right kweentsuku zimbalwa zidluleyo. Ndinesisu nje esibuhlungu siqinelene, noba ndityile noba andikatyi kube ngathi ndityile, sibe ngathi sikhulu isisu sam. Loo nto yenzeke emveni koba ndiphuma emkhosini. Ndakhuleka ngale mikhuleko utata asenzele yona. Ibiphumile ke kum, ndaphindela kuye ndayicela kuye. Wandisendela ke utata, ndaqhubeka ndakhuleka ngayo. Zaphela zonke ezo ntlungu zesisu, ngoku ziphelile ndirayithi. Ndibulela nokuthi ke utata kunento ebendikhe ndamxelela yona ebindisinda kakhulu empilweni yam. Wandixelela nje ukuthi mandithini. Ndiyabulela, entliziyweni yam kumnandi, ndikhulekile, ndizokwenza ngale ndlela atsho ngayo. Entliziyweni yam nje ndiva kumnandi ukuthi ufana noba undikhuphe ekuthinjweni. Ndiyabulela ukuba notata onjengotata uNtsibande. uThixo asigcinele yena. uYesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Siyabonga kakhulu, sibonga umusa uNkulunkulu asenzela wona ngokusilethela ubaba. Siyabonga kakhulu ukuba siphokophelele ngezikhathi zonke, ukuba sishiye ukubi kukho konke esaziswa ngakho, ngoba Nkosi bekufihlekile okuningi singakwazi ukuthi sikubone kahle. Incebo kaNkulunkulu yafika yasicacisela konke.
Kuyasazisa konke, siyazama ngayo yonke indlela ukuba sishiye okuyikhona esikubona kuyasiphazamisa endleleni. Baba, ngibonga kakhulu ukuba ubaba wakhuluma ngendaba yokuthi umuntu kufanele ayeke nomama ayeke indaba yey'tokofela. Ngiyabonga baba, selokhu ngayeka isitokofela ngoba ngingakasiyeki ngangingaboni ukuthi ngenzani. Imali yami yayivele iphele ngingaboni ukuthi iphelelaphi. Selokhu ngayeka baba isitokofela, ngiyabona imali yami kuningi engikwenzayo sengize ngenze kuze kweqe engikwenzayo bengingazi ukuthi ngokengikwenze. Ngibonga nje baba nokuthi bengikade ngihlale nginey'kweletu njalo kodwa kwathi kuyiphupho kumina ukuba ngithi uma ngihola kube khona nanemali esalayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo baba nomama enesazisa khona sizama ngayo yonke indlela ukuba umuntu akuyeke ukuze ngelinye ilanga abone umbuso wezulu. Ngiyabonga baba, kukhulu kuningi okwenzakalayo manje ngale mali. Selokhu umuntu ayihambisa okweshumi kuyisa kubaba. Baba uyakukhulekela futhi mina ngiyayiqala into enje. Uyakukhulekela baba okweshumi kwehla imangaliso. Siyabonga baba kakhulu. Sipha amandla yokuba siqhubeke baba simkhonze uJesu Kristu uyinkosi. Simkhonze ngezikhathi zonke. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, bengisacela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu nokuletha ubufakazi mayelana nokugula komntwana wami uPhilani. Baba, ngesikhathi ubaba uNkulunkulu wangenzela umusa omkhulu ngesikhathi uPhilani egula. Kuthe kade egula baba ngale ndlela begula kabi ngayo, engasakwazi ngisho ukukhuluma, engasakwazi ngisho ukuhamba, engasakwazi ukwenza lutho. Kwathi lapho umndeni wala ekhaya wakaMdletshe usuhlangene usumthatha uthi umhambisa, uthi ufuna ukumhambisa kubantu kumina bathi bafuna ukuhamba beye eklinikhi. Ngase ngithi nami ngizogibela emotweni ngihambe nabo ngenzela ukwenza isiqiniseko sokuthi abamyisi la okungafanele ukuthi bemyise khona ngoba uyingane, ngoba kwasekuhlangene abantu abadala. Kuthe esegibele emotweni omunye wobaba ezala omdala wasethi kumyeni wami akahamba ayoshisa impepho ashweleze emsamo akenzela ukuthi abantu abadala behlise ulaka. Wavesana uNkulunkulu wavula izwi likaPhilani ngalesi sikhathi efuna ukukhuluma. uPhilani wavele wadazuluka, kade engasakwazi ukukhuluma. Wadazuluka kakhulu wathi, hhayi mkhulu, mina angiyisebenzisi izinto zasemsamo, angiwusebenzisi umsamo, mina ngisindisiwe egameni lenkosi uJesu. Washo kanje izwi lakhe lavele lavuleka lapho, lalokhu livuleke lapho kade engasakwazi ngisho ukukhuluma. Kodwa uNkulunkulu wavele walivula izwi lakhe ngalesi sikhathi esesho kanjalo. Wathi nje mina mkhulu angiwusebenzisi umsamo, ngisindisiwe mina, angiwusebenzisi umsamo. Ngisholo ukuthi baba ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu ngokuthi ngiye kwesinye isikhathi ngibe namahloni ukuthi ngithi uma ngabe ngize enkonzweni ngithwale abantwana bami ngihambe nabo, kodwa enhliziyweni yami ngisuke ngithi ngifuna ukuthi bedle lokhu nami engikudlayo bengasali ngemuva. Noma kunzima ukuhamba nabantwana, kodwa nje ngiye ngenza isiqiniseko nje sokuthi ngihamba nabo ngenzela ukuthi basizakale. uNkulunkulu uyangisiza kakhulu ukuthi ivangeli olishumayelayo impela uNkulunkulu uyalitshala kubantwana bese kuba yibona abakhulumayo bey'khulumele bey'sholo bona ngaphandle kokuthi betshelwe yimi. Bay'sholo bona ukuthi basindisiwe bona, abazenzi izinto, abahlanganyeli nezinto zasemsamo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyambingelela ubaba nomama nomndeni wakaNsibande wonke. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ngiyawubingelela ikhaya leZwi
entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela. Ngifisa nje ukudlulisa ubufakazi ekuseni obenzekile ngosuku langomsombuluko. Kwakunomoya omkhulu-ke la kakhulu ngabo 6 kakhulu kwakuphephuka impela nje izinto. Sasithi nezinto zizophephuka ngendlela omkhulu ngakhona. Kungekho nogesi, kuhambe ugesi wawukade uhambe ngo-5 uzobuya ngo-7. Kwakumnyama-ke kakhulu ngaleso sikhathi. Ngizwa nje into phezu kwendlu-ke kwami kukhona ucingo olwasala ngangibiya. Kukhona nepayipi lamanzi ngonakalelwa umpompi. Ngathatha-ke ipayipi ngaligoqa ngalibeka phezu kwendlu ngoba ngifuna ukuthi ngibuye ngilithayisele, ngifuna umuntu futhi ozongivuselela ngakhela umpompi. Manje ngizwa kunento edonsayo lelo payipi, kumnyama, ngizwa nje ukuthi ngicabange emva ka5 minutes ukuthi angilayithe ifoni ngiphume ngigijime ngiyobheka ukuthi kwenzekani. Nangempela mangilayitha ifoni ngigijima ngibheka phezu kwendlu, ipayipi alikho, selibelithathile. Ngibheke yonke indawo, nala okungenzeka mhlambe ngithi ngabe umoya uthathwe umoya, ngibheke naphansi egcekeni, emva kwendlu, emaceleni, ebaleni, ngaphambili, lutho. Ngize ngiphume ngejubane ngigijime ngishone ngendlela le ngathi ngiyakamakhelwane ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe olithathile ngizomfica esaququbele nalo, lutho. Ngize ngibuye futhi ngehle ngishone enzansi kwakwami ngigijima ngibheka leli payipi, lutho. Ngivele ngibuyele endlini ngikhuleke, ngibuyisele nje ekamereni ngikhuleke, ngibize nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngikhuleke nje ngithi Baba uyangazi, uJesu Kristu inkosi, ngithi ngiyacela, ngicela libuye ipayipi lami olithathile, ngicela umthinta libuyise. Kwenzeka isimanga. Ekuseni mangivuka ngiqalaza nje phezu kwendlu, kufika ukuthi angiqalaze phezu kwendlu, ngiyalibona ipayipi nanti selibuyiselwe, angilizwanga noma libuyela. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Kwavuka kimi ukuthi impela abazalwane abasekhaya amakhaya abo abiyelwe. Ngiyamdumisa uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi.